ngijama amasimba. Wena udele wena ukungithuka sengibonile. Wena udele ungithuka. Ngishaya namhlanje. Bala ungishaye. Hawu akhohlake ngisho Thinta wena. Kahle mfethu. Awunyenyisa lona ngicashile ngenyisa. wena nje ongenyisa kakhulu futhi sengikhathale wena mina ngeke ngihlale mina njengesilwane lokhu ngifuyiswa kwembuzi ngeke nje ngize ngihlale mina njengesilwane ngifuyiswa kwembuzi sengizohamba sengizohamba wazi ukuthi umzibelane umama 4 years usanda ukuhlala azobangilaya abantu besekhaya yezo. Mbukelo wahlelo silungisa umjolo sawubona kunjani igama lami nginguDlala Matifane and I am the next big thing in KZN uyazi ke masungibona ku screen sakho sesolungisa indaba eziningi ehlukahlukene ezithinta umjolo la eSouth Africa mhlawumbe nawe unenkinga ezithinta umjolo ngi-email njengamanje ethi umjoloshow@gmail.com umjoloshow@gmail.com while doing so ungakhohlwa ukuthi usubscribe ulike uphinde futhi share ichannel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show amakhandeti abheke phansi sonke sisho ngazilinye uNkulunkulu kaMatifane sawukele mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe nesikhathi umjolo asibangene sibone ukuthi indaba zabo zihamba kanjani osukwini la namhlanje. Sanibonani babukele bakhaya igama lami ngingunaledi wakasithole ngibhayele luhlelo lolu mayelana nokuthi basize ngenkinga zothando. Siphinde sibingelele imbukelo wahlelo silungisa umjolo uyazi ke mase sihleli kanje phansi sisolungisa indaba eziningi ehlukahlukene ezithinta umjolo la eNingizimu Afrika kanti nawe mawukuthi mhlawumbe khona la uxaya khona emjolweni ungahesitate email ethi umjoloshow@gmail.com This is umjoloshow@gmail.com. Kumbula, this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo. Promo code yethu leyo UMJOLO. Eceleni kwami noBafu esinayo njengamanje sokwazi kabanzi ukuthi ungubani wakabani, ujola nobani, sikhipha nemjolweni wakhe nokunye okuningi. Engabizo lungana indaba yabo, hlala la ukhona unganyakazi ngoba we are about to find out in a few. Mntaka baba. Bafu. The next big thing lo khuluma nawo bethu ubani esinayo. Igama lami Bafu Sibonelo. Sure. Sibonelo wakaKhumalo. Sibonelo. Duwa. Mfowethu uyaphila kodwa mntaka baba. Hayi siphilile kakhulu. Hayi siyathokoza ukuthi sibe nawe. Nanokuthi nje uhloniphe ohlelweni mfethu uze la uzokhuluma nathi mawukuthi siyakutshela ukuthi khona umuntu okudingayo. Umuntu okudinga lana ke mfethu igama lakho naledi. Naledi. Ngivulela amasango lingene. Uyamazi naledi mfethu. Ngiyamazi kakhulu umama la. So into yenu bese ihamba kanjani uma ungichazela nje mina ezengazi ngayo ngathi relationship yenu ihamba kanjani? Hayi ihamba kahle kakhulu angifuqamba ihamba kahle kakhulu because siyathandana nje mfethu yabona ukukhuluma iqiniso eliphelele mhlawumbe sina 4 years sithandana 4 years sithandana 4 years yeah sesiphushile senipushile and kumnandi ayikho into mfethu engathi mhlawumbe inkinga ngaleyo ndlela ngaphandle ukuthi abazi abantu befazana bayakhuluma yabo lokho nje ukuthi usandela ukukhuluma eruza but ke ngiunderstand ngoba abantu besifazana yeah mfethu namhlanje kulethe la umama because ufile ngathi khona kumele nixoxe mina nobabili mhlambe lendlela wena oyibuka ngayo relationship yenu noyazi ngayo ninabo vele ukuthi inkinga zenu nizithole sekungenelela abanye abantu ningayixazululeni nina nobabili. Kuyakwenzeke bafu kuyakwenzeke abona nje mangabe mhlawumbe sithiwa sixabene ngiyangibona ngoba into enginothise ngayo ngiyangibona ngobafu ukuthi mhlawumbe ngisemsebenzini mhlawumbe ebusuku ngathi ngihambe singaboni ngasolinye yabo ekseni mase ngibuye uthola ukuthi sengizohlangabeza ubafu eminyanga sengitshela ukuthi imama lakho liyakhala bese ngiyibuza ukuthi waze kanjani ubafu bese ngiyabona ukuthi kahle umxoxeli ufaka abantu besithathu unakho kwenza leyo nto leyo yabo engihlala ngomkhuza ngaleyo nto leyo yabo but ke iziyadlula izimo ziyadlula okusho ukuthi into ejwayelekile noma ejwayele ukuthi each and every time you guys are having a fight noma mhlawumbe ungaboni ngasolinye mase yena avela suthi alande abanye abantu abafake indaba leyo nto kuphela nje bafu hayi indayi le nto kuphela ahlupha ngayo okunye hayi namhlanje futhi ukubizelela kweshow ngokwakho aweke ukuthi ufuna ukuthini kuwena as umuntu osohlale naye isikhathi eside noma mhlawumbe uthi hayi no ngoba ngiyamazi vele umama uthi ngiye ngiyoze ukuthi ufuna ukuthini onke ngicabangayo nje bafu ukukhuluma iqiniso eliphelele nayo into yokuthi mhlawumbe uzongitshela ukuthi angithanda yabo nje leyo nto leyo magama amnandi mhlawumbe uzongishaya surprise yabo angazi because amakhamera ayathusa ngicabanga mhlawumbe kuzoba into ezongithusa mhlawumbe njengento emnandi surprise angazi yeah
umuntu wama-surprises vele unako ukuthi avele aqaqa ithawula surprise. Noma-ke ngakaze kwenze lokho kodwa nje nginaleyo nto enjalo ukuthi ngiyabazi. Akaza Bavu, ngiqamba. bethe ithawula. No phela ekamelweni bafu siyafika kuleyo phasi kodwa like i-surprise kumina bafu akusiyi-surprise. Akusiyi-surprise because vele into esijwayele ukuyenza yabo. Hayi, So kulungile mfethu uready ukubona umama. yangiredi kakhulu hawu vele ngihlala ngombona umama. Yeah. So into engangijabulisa kakhulu ukumbona. Uready Mtungwa, ngiready mina and I'm sure nawe uready. Ake sihambe siyobona ukuthi ngempela ihamba kanjani indaba yakhe. Njengoba kuyimanje eza la sizokhuluma naye. Dadewethu, Yebo. sawubona mama. Yebo sawona. Kunjani? Ngiyaphila. Siyaphila. Usithumile la kusikulandele nangu Mtungwa. Ufuna ukuthi ukhulume naye. Ngezinto ongayiboni kahle kwe-relationship yenu. Ngithenge ngikhuluma nawe aveze ukuthi hayi no, yonke into ihamba kahle. Akaliboni iphutha i-relationship yenu nje right and umphethe kahle. So ngithanda ukuthi ngiyibhalansise i-equation. Lokho kade ngimbuza kona, mhlawumbe ngiphinde ngikubuze nawe. Just ukucheck-a nje ukuthi mhlawumbe iy'mpendulo zenu zizofana yini. Dadewethu, ubaba mhlawumbe kuwena uwumuntu okanjani ngendlela wena umbuka ngayo ever since naqala ukuthandana because kubalulekile ukuthi neminyaka emine nindawonye. Sibo ngikubhayele lolu hlelo lelo ngoba bekufisa ukuthi lisilungiselele uthando lwethu. Into zami nawe aziqondile kahle. Manaki. Mawuthi izinto engaqondile kahle izinto engaqondile kahle. Uthando lwethu Njengamanje angisaqondile mina. cha phela ngiyafisa ukuthi u-understand ukuthi ngifuna ukuthini yabo. Ngoba sibo Yini ofuna ukisho njengamanje? masibo akwazi ukuthi ube nesikhathi sami. Nalethi, yini ofuna ukisho njengamanje? Ngifuna ukuchaza phela khona uzo-understanda. Chaza ngifuna ukuthi ngibizeleni lana. Ngoba ngathi manje mase ngitshela mina ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngibizele mhlawumbe njenge surprise. Njengamanje ngitshela inkinga njengamanje. Ngiyazi ukuthi lento kade uyilindela akusiyo into ade uyicabanga. Kodwa bengifisa ukuthi into yami nayo ilunge. Ngoba wena awunaso isikhathi sami awusangithandi njengaqala. Awusangithandi njengaqala. Into oyenzayo wena mengithi ngizama ukukhuluma nawe ubhizi cofana nefoni wena. Nalethi. Uhlangana nefoni yami ungena. Kumele ngihlangane yazi ngoba yakho noma yami ifoni. Ngoba mina ngithandana nawe. Yakho noma yami. Mina ngiyintombi yakho mina yazo. And sisihlala isikhathi eside kabi kule relationship esikuyona. Kuthini Poloko? Okwenza sihlala ndawonye. Kuthini Poloko? Kusho ukuthi kumele ngiphathe ungitshela ukuthi cha kumele ungihloniphe. Ngoba nami ngiyakuhlonipha nawe. Ngisama camera njengamanje. Akusho lutho lokho ngoba phela endlini sahluleka ukulungisa ngani. Uqomile ngini mfethu, angisoqomile. Akusho hayibo phela. Ngeke phela uzungisole ngezinto engazazi. Ngeke ngisole ngezinto engazazi mina. Ngoba phela wena uyazazi ukuthi wena uneyintombi. Bengizazi ukuthi uneyintombi kanjani? Uneyintombi wena. Azongichaphaza wena ngithola amasimba. Hayi ukhuluma nje wena umithisileke wena. Ngibone kahle ku-WhatsApp wakho. Ngibone kahle ebusuku. Ngiyabuza namuhla. Inke yakho wena uyitshela ukuthi ngilele. Uhlangana nefoni yami. Uhlangana nefoni yami. Uyitshela ukuthi ngilele mina. Wena ikhanda lakho ligcwele umqobholo wena. Ngigcwele umqobholo. Ikhanda lakho ligcwele umqobholo leso. Igcwele umqobholo ikhanda lakho. Hawu, ucela sizokuyeka mina. Khulumela. Hayibo la ngijwayela amasimba. Wena ucela sizokuyeka. Khuluma ukuthanda kwakho. Yazi mfethu lokho eniqalile la ngiyalwa nomama nikakhuluma into right. Hayi bafu yena uzophakama ngami ngizama ukukuchazela manje besingasazi ukulungisa into endlini lalela la webhuti kade mina ngangizama ukuyilungisa lento le wena ungangilaleli kade ngangizama ukulungisa lento ungangilaleli wena uthi kumele ngabe ngikhuluma nawe memela ngabe ngikhuluma nawe wena ukhetha ukuthi uzoshaya isicapha uluphuma uhambe ngizama camera waphethu camera hayi ngeke yenzeke leyo nto indaba zami ngeke sikhulume la yahluleka nje uze ngesurprise yahluleka endlini yahluleka endlini ukuthi lento siyilungise ngicabanga lokho iyona surprise le oqala nje uzangithuka ngibiza ngamasimba ngibiza ngamasimba wena yina ngayo ngijama amasimba wena udala wena ukungithuka sengibonile wena udala ungikushaya namhlanje wena ungishaye hawu akhohlaye ngisho kahle mfethu. Awunyanyisa lona ngicashunge wena nje ungenyisa kakhulu futhi sengikhathale wena mina ngeke ngihlale mina njengesilwane lokhu ngifuyiswa kwembuzi ngeke nje ngize ngihlale mina njengesilwane ngifuyiswa kwembuzi sengizohamba Wazi ukuthi umzibelane umama 4 years usandukisele. azobangilaya abantu besekhaya yezo akazi ngisho ufika nasekhaya uzolobola Abantu bakini bangenaphi la?
Awazi ngisho ufika nesekhaya uzolobola. Busy ngisho ulokhu uthi uyangithanda ngifuqele ngemali kodwa angikwazi ngisho ukuthi ngishawa umoya. Thula njengamanje kula madoda njengamanje. Umuntu wesifazane wena. Kula madoda uthule njengamanje ngini. Uzonginika uthi bangikhuluma ngini. Khuluma. Bafu. Lo. Ngimnikeza imali yami. Manje ngithola ekhaya nginikeza lo. Lejakhe sayigqokile sephatha ayigqokile, igqoke mina. Namhla uzobukisa ngami la. Phambi kwabantu, phambi kwamakhamera. Ngicela mhla wonke ngizotrenda ngenxaki. Umzibelani uyatrenda ngoba uyamziba. Yini uzibe ngani? Baf. Angicela soma camera. Inkinga yakho awufuni ukukhuluma iqiniso. Inkinga yakho awufuni ukukhuluma iqiniso. Hayi, inkinga yakho awufuni ukukhuluma iqiniso. Wena uneyintombi wena. Manje ishiwe njengamanje. Busy nje nayo ishwebe zakho lesi. Ishiwe ngini? Ishiwe. Busy nje nayo ishwebe zakho. Ngizokhuluma. Ngicishisa amakamera mina oqeda ungathuli. Bafuna ngizokhuluma, soma camera ngizokhuluma. Bazocisha bafethu anicisheni lapho nani ngalo. Mina nje ngeke ngihambe la ngingatholanga kahle ukuthi kwenzakalani phakathi kwami nawe. Ngeke ngize ngihambe la. Yini inkinga? Wena oyinkinga lana. Wena oyinkinga wena unalo iqiniso wena nje. Wena unalo nje iqiniso kule nto le. Kunini mina ngibezelela? Kunini ngibezelela? Kunini ngibezelela? Angazi ngibambela. Mina ngizwe ukuthi kunini ngibezelela? Ungenza isilimo. Ngentombeni yami. Ngali ngisiphuphu mina. Ngikubonisa ngentombeni yami. Ngathi intombi yami siyahamba. Bafuna siyahamba intombi yami. Ngizomsusa. Uyaphi uhlala phansi. Melana ney'nkinga zakho. Usendumelana ney'nto zakho. Manje mina yabona ngisaqhubeka sengicisha amakamera wena but still wena ukhuluma wena. Kodwa wena uthembise mina ukuthi mina Okay, kulungile. Kakhulu ungilalele. Angithi wena ngikunikile ithuba lokulalela wangakhuluma. Nginikile kakhulu. Wathini wena? Shawa isikhathi ukukhamba mina. Ushawa isikhathi. Wenza njena ngasendlini engithi ngizama ukukhuluma naye. Wenza nje. Ngilaleleke manje. Ngani nawe sathe naye. Akasathani nami wena nje usewenza into esimpulu uthi ngikhuluma nawe ungilalele Balona. Ibo wena nje ayibo kahle wena Ngikusakaza wena. Kwamasukhala ngabantu bakini. Ngifuna ukwazi mina ukuthi abantu bakini bangenaphi kule ndawo. Siyahamba la. Siyasuka la. hayi angiyindawo ke angiyindawo No sengumnika into zami lo. Sengumnika into zami. angiyindawo mina mengisuka la ngiyagodonga ekhaya Uthini baba? into zami futhi lahlala khona Uthini? Ngithi mina wena wathatha ingane kubo wawukipita nawo la eThekwini. Engithanda uhlanganaapho wena. Manje Hlanganapho ngenaphi? Mina ngingena kutheni ke manje awusayinikeza isikhathi sayo yini ndaba wenza lokho? Ngiyanika isikhathi sayo. Ngeke uqhubelana amanga ngathi ngeke ngikhulume mina ngathi ngeke ngikwazi ukuyiphendulela Ngithethula. ngeke ngikwazi ungayidanyisa ufuna ukungishaya angeke ungenze lutho mina qhubeka nje ube yimpukane lokubhuza la ubhuza qhubeka hawu Okay, dadewethu. Mina ngifuna ukukhuluma manje, ngifuna ukukhuluma. Khulumani wena yajola no2. Aniyathandana nini? into yazi siyoqondana nenkinga zakho amaqiniso akho Mhlawumbe iqale relationship yenu nobabili iqale kanjani ibinjani? Uzokuhamba. i-relationship yami nayo ibi-right kakhulu bengiphatha kahle ngiphathisa kweqanda nami ngizizwa ukuthi yabo la ngeke ngikwazi wangiphatha kahle ubhuti kodwa nje sakujwayela-ke iy'khathi-ke seyihamba hhayi ubhuti wabantu aqala ngishintshele wangitshela ukuthi mina ngeke ngifunde angeke ngisebenze yinto nje kumele ihlale imali yami njengamanje. Suthi imali yami uyangifuya Qokisa mina. Ngiyahlupheka ekhaya kini. nganginankinga phela ungasho kanjalo-ke ngoba nakho wena unayo yonke into wena ngoba nakho wena unayo yonke into Hayibo kahle wena. Uyifuye endlini ngoba unemali. Baba thina singamaZulu, mina ngumZulu mina. Ekhaya ima ngikutsheleke. Manje baba ngingane wemzulu uzomlalela kodwa uthatha ingane uzoyiphiphiphisa uqeda uthi ayiyeke yonke into yayo. Umfazi wakho one-right mhlawumbe yokumtshela ukuthi yazi mama. Baba usugqeza amantombazane phezu kwamakhandi ethu. Ayangigibela nje menze uma nomthopho yini manje wenze ngazi ukuthi into eyenja ukugibela wentombazane. Awu thina ngcono ngihamba wena kahle uyasayida wena baba uyasayida wena baba singayiqedile le nto baba uyasayida baba Usuthinda wena singayiqedile le nto uyasayida baba wena okumele ukwazi uyasayida baba wena okumele ukwazi ukuthi mina nje ngeke ngisahlala nawe ngeke ngisahlala nawe ngeke ngisahlala nawe Ngibona umehlo phansi komuntu wesifazane nawe yini manje mfethu wenze kanjani?
ngeke sihlala umfazane ngeke sihlala umfazane Akalaleli. Dlala ukuba nje. Ngiyasitshela umfazane. Akalaleli. Wakwayithanda le ngane because manje njalo mengiloko ngikhuluma nawe lokho ufaka. ngaze ngithanda jabula nisojabula ngaze ngithanda sojabula ngini 4 years. ngaze ngithanda jabula phela jabula Yini enenza? wayengilethela yona Ngoba uyabona ukuthi awuyithanda. kumele sengigcwalise emphakathini ngibona abantu Wena uyenzelani lento oyenzayo ukuthi ngenzeni kuyona wena wayishukhola wena kwasi sami story uzwe sami story sithini sami story because wena unginikeza iproof yokuthi awuyinaki le ngane awufuna ukukhuluma nayo uzangolaka nje wazi ayikhulume kuthini anginangani story sakho ke manje yini ndaba ungayinaki ingane nalethi anginangani ufuna impendulo yaloko ukuthi awumnikezi ngani uthando because yenkwenzela yonke emva kwaloko wathi akayeke ukufunda akayeke ukusebenza ahlale endlini umfuye uyinyamazane yakho indoda ufuna ukuyihlaba nje uyihlabe uphelele lapho uyindoda sure njengamanje angiyazi ukuthi umuntu nomuntu uyalungisela inkinga zakhe sure bengazi ukuthi soxabana la intombi yami anisitete okay it's fine anisitete njengamanje sihambeni intombi yami siyolungisa mina endlini ngoba ngayishela nangingekho ngishela yazi wena you're proving me Absolutely nje lokho engiyibonile kwi-email ebhalwe kusisi ukuthi vele kwakuhlangana kwenu nahlanganiswa abantu abadala hayi and manje nawe lokho uthi ekhaya wawungasho ngani kubantu abadala ukuthi awumfoni usisi uma ukuthi awumfoni into angizoyenza lo siqala ungibhampela naye kanjani wasekhaya ngeke uthi mina ngiqala ukubhampela kuwona ubhampele ngingaqala yazi mfethu ekhaya abahlanya Hayibo, ngeke phela. uyakwazi emakhaya ngikhulele khona yabo uma ukuthi abazali noma abantu abadala bakukhombele intombi bathi leya ntombi basuke bebona mhlawumbe ukuyiphatha kwayo nokuthi ngalivusa lelo khaya kube kuwena-ke umjinto ukuthi awuyifuni leyo ngabo mana mambuka ngokwakho ubendoda mambuka ngalivu khona ikhaya engavusa lo muntu natural ntombazane this one Yabona nje indlela angifisa ngayo okay akangihloniphi kuze ubone ukuthi manje impela zami lezi akangihloniphi ngisho phambi kwakho bhuti lezi basayigqokile imali yami akangihloniphi ngisho phambi kwakho bhuti afuthini wena Ukhomba kanje right lo muntu fethu wena uthi ngeke uzumenza umfazi at the same time mina kini futhi nimthembisile ukuthi ngizomlobola yabo lonto ayisayenza uthengise mina abantu bakini nangithi abazali bakho bona bathi abazali nabo emva kwaloko wena wenza la eThekwini wayithatha lengane wazohlala nayo la ngoba uthi ufuna ukuyijwayela iyavuma and njengoba ile eThekwini isebenza umsebenzi wokuba umfazi ya umuntu ulenze vele wachuza abazali kumele enze kanjalo yena wena wawuvumelana ukulawula abazali wena wakwazi ukuthisela zakhe cha wena uvele uzoyidlayela ngami ngeke vele uvume into esho abazali intombi esibili vele futhi abazali nowami engimthandayo ngaphezulu eba2 ngoba lo nto abazali kube nomunye umuntu wayimina eba2 uma kule relationship hayi intombi yami hayi ngeke ngibe intombi yakho bese umisisile ngeke ngikwazi ngaba intombi yakho ngeke ngikwazi ukuqhubeka le relationship ngeke ngikwazi ukuqhubeka le relationship angeke ngikwazi abe ngisilimi siphuphu futhi leso no intombi yami le siphuphu lesokugcina ukuthi mina ngaba intombi yakho isiphuphu usimbamba uhlule nje wena ayikho nje indaba yakho ngicathi ngabezelana nawe awungeke phela awungeke yani uma la ekhona nje angixhaphaza mina kakhulu ufuna ushaya wena ufuna ushaya bani hawu yazi joyela usikhathani ngempela wena angazi ngangenzani la kuwena ngangenzani wena yayini nje le ngangiyibona ngawe okay nalethi nazini izinto ezifakile umuntu akakuthandi uyazi ukuthi unentombi yakhe ayithandayo uyaqhubeka naye mina ngeke azibe ngiyapla hayi bengiyapla angeke ngikwazi mina ukuqhubeka nalomuntu mina yi umuntu ongawazi ngisho nokuthi awuhloniphe uzangixwalisela wena uthi unentombi wena uthi unentombi oyithandayo angendaba ungondla kwakho samani ngiyohlala ekhaya samani ngiyohlala ekhaya khumula leyo jacket angeke ngenze lonto ngeke nje ngizenze kodwa angeke ngizenze lonto le angeke ngizenze lonto ayike igqeka kumina ayikho into uzobusa ubutshithi bami wena ngeke uzokhokha nje wena ufuna ijakhethi yakho wena ijakhethi cheap abale nkomo leyo qhamuka usithi nje kanjani iyona impela ezoyikhokha ngitshela uzoyikhokha zonke inkomo zami zonke nendoda la ngone lento yakho nami lento yakho
Hayi ngeke. Wena uzokhokha wena. uma bani Uzoyikhokha wena inkomo yanga wena. Angizi ngawo nentombi yakho oyithandayo. Wena intombi yakho oyithandayo wena. eshela Ngoba ushilo ukuthi awungithandi. Ngingakuthiwa ungithandi wena. why usati pho why ube nayo Uthiwa ungithandi nje wena. nampo Uthiwa uma ungithandi. ngamadoda ngini ngamadoda Ngishela. cha ngisho ukuthi shela ntombi yami Ngishela phela mina. hayi awunabona Uthiwa wena Ushoti nendoda lawe. angisamthandi. Ushoti nendoda lawe. Wena uney'ntombi zakho wena. Kodwa ami ngithula, ngifele phakathi. Ika wena yazi. Kodwa nakhuluma nje Yazi. indaba yomuntu wesilisa nje uvele ungisola. Yazi. Ngisola kuqala, into engicathi ukuthi ngisole Yazi. kuqala. Ngisole Yazi. kuqala. Yazi. Hayi kahle wena, kahle. Wayongibamba. Uzongenza. Wayongibamba. Okay, ngasithi ngiyahamba, ngiyahamba. Baby, asambeni. Hayi ngeke angeke ubhemu wakho fethu. Asambeni. Intombi eliyazi, yazi intombi eliyazi. Yazi intombi eliyazi. Yazi intombi eliyazi. Nansi into okumele uyazi. Intombi eliyazi. Asambeni. Amazi okugcina ezokushiya nawo. Ngiyazi. Angisakuthandi. Ubani ongithandi? Angisakuthandi Sibongo, ngeke ukuthi ngaqhubeka nawe Sibongo. Ngiyayibona ukuthi ungidwemba kanjani wena. Ungibamba wena. Ungidwembe wena, ngeke ukuthi ngaqhubeka nawe. Unjena. Ngeke nje khohlwa. Mina ngigeza izandla ngawe mina. Ngiyakutshela ngiyazigeza izandla. Ngiyazigeza izandla ngawe ngeke. Ngeke ngathi ngaqhubeka nawe mina. Ngeke nje Waze shame. GP. Mina ngizosiza. Usakwazi ukuphamisana mina Ashaya manje. uzophamisana mina isandla. Uzothi nangakushaya intombazane la wayini. Zokushaya. Indoda yakho le. Indoda yakho le. Akuyona indoda yami. Indoda yakho le. Akuyona indoda Indoda yakho le. yami. Man, indoda yakho le. Akuyona indoda yami. Why for glue? Nje wangibona ngiphamisa isiteji mina ngishaya iy'ntombi zakho wakwangibona yini ngishaya iy'ntombi zakho wakwangibona uza ukuthi wakwangibona yini sukele lo muntu Hlala phansi. Yo. Hlala phansi. Kuyimanje ukusabisa la uyasukume engathi uzolwa manje. Buke wena. Ngifunani. Ngithemba bafu. Ngithemba ukhambo. Uhamba uyaphi? Udlalela ngengane. Ngiyasebenza ngemsebenzini. Asebenzi thina. nasendlini usho nje mina sizamkhuluma naye mina ngiyasebenza ngihamba ama-meeting mina this mina that vele siyeke nje ngoba uyahluleke avele siyeke futhi umuntu amaliyazi sephelile nje phakathi kwami nawe kuphelile nje phakathi kwami nawe uphelile phakathi kwami nawe angiyindawo ukutshela ngizohamba nabo yonke imithwalo yami la ngihlala khona nawe silungisa la why singayilungisa endlini besithuleke ukuxazulula iy'nkinga endlini engangidlaleli wena bangilaya ukuhlanisa into enje hayi kulungile phela okwakho lokho Ngekephi bafethu? Okay, ngingala. Bafethu, mewukuthi nje ubona usibonelo, uyintombazane ungamqomi. Mawengane udlale nganganangu nale. Ayikho loo nto leyo. Udlala nangawo. Ayikho Mawubona lo leyo. mjida lo. ayikho nto leyo Sondela bounce. Mawubona lo mjida. ayikho nto leyo ungiveza lamakhamereni shit lamakhamereni shit Mawubona lo mjida lo. Fuck. Lo mjida lo udlala ngamantombazane. Ya, khumula netepesi. kephi isilama libizayo Ya. ngithola ngasimo wena Yeah. Subscribe, Yeah, man. like, share futhi channel yakhe. eka wena ngiyala shit Siyabonga kakhulu ukubukela yo kwakho. singibamba shit man yo fuck Sikananje